Yabona ngokusho. Hey wena. Ubekwa yini futhi lana? Mina indaba amazulu bengawazi ukukhuluma isiNgisi. AmaZulu nje awakazi ukukhuluma isiNgisi, angazi indaba. Indaba amaZulu engawazi ukukhuluma isiNgisi malume. Usho maphi amaZulu? Usho i-team yebhola? Hayi malume, ngisho abezulu, abezulu malume. Ya, abezulu abakazi ukukhuluma isiNgisi. Indaba abezulu bengawazi ukukhuluma isiNgisi malume. Indaba. Eba, hey, hey. Bosukuze baba. Umbuzo uthi wena ubekwa yini la? Akumele yeka kusesikoleni. Hey phara mana ume mana ukuphapha mana phara. Kanti yini mfethu? Eh, kanti ngakake khehla umphendule kanjalo. Yeah, mdala kunawe. Into engizoyenza uzoma senengithi akakushaya. Mtshele barazo mtshele. Umbuzo wena ubekwa yini la? Akumele ngabe usesikoleni. Hawu, malume nawe. Hawu. Kodwa kodwa mina umbuzo wami ngiphendulanga kodwa. Okay, ithi ngikuphendulela umbuzo wakho. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Yasizwa ke isiNgisi la sihamba khona? Azona, lalelana. Wena yindaba ula, phendula umbuzo. Akumele yini engabe usesikoleni. Hey wena man, hey, hey. Awuyeke lento yakho man. Awuyeke. Into ezolandela ke manje ngeke ngilonge ukukhuza ngalento. Sewuzoqhuma impama. Hawu, yinto ajwayele ukuyenza kanti le. Hayi uyaphapha lo nomzali. Hayi uthi uyaphapha lo. Hey bo. Yo barazo dade. Yabona uba ngathi yitshele akeke ukhole barazo. Hey, hey, anginendaba mina nalokho. Ngithi mina yeka lo doti lo wenza la uma senudlubulundele nje la engathi kukwakho ngoba ngizokushaya. Sizwana. No barazo. Ukudala kusuke kwa. Hey. Ngithi sizwana na. No barazo lalela phela. Ithi ngikuchazele, ngithi into engenza Kodwa cooperate nje wena. Yena kodwa cooperate. Uyangizwa lento engishoyo? No lalela marazo. Lalela. Hey wena. Hey. Oh marazo. Okay, okay. Okay marazo, okay, okay. Ngiyacooperate ke manje, ngiyacooperate. Uzoyeka lo shido lo wenza la. Yebo marazo ngizoyeka, yebo ngizoyeka. Hayibo. Yazi ngidlula ngendlela lana sengizoqhuma isibhamu la endlini. Kwenzekani? Hey, hey xam xam. Yazi mfowethu kunento la obusathi ufuna ukusitshena yona. Ngenkathi ungena uphuthuma nje la. Awu cha yini le vele obufuna ukuyisho? Elazi ibhadi. Hey, shuthi lena wena mfethu bekubalekela mfethu umkhize lo kaZanele man. Hey. Iya mfethu ngikhuluma nomkhize ngithi la umnyeni kaZanele. Eh, bafe bafubuka ke futhi. Yabona ukhuluma nophara mfowethu. Ube la kumina ngemawuzen. Esho ukungiqeda. Hey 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 hey. Kade ngangikukhuza. Uyazi nawe. Kade ngikukhuza. Ngancoba ukutholile lo baba. Akudubule leli khanda lakhe lingasile. Nyanyisa phara no. Ewu yodwa mzala, isihluku esingaka. Ewu. Akezwa lo wena mzali. Akezwa. Uyangicasa ukuthi ngibhibize kwami. Hayi mzala no mzala, ehlisa umoya mzala. Hawu, yini? Xam xam, qhubeka uchaze mfowethu, ungamnaki lo. Ya hayi ungamnaki lo. Hayi. Eh wena mzali, hey. Ngiyakutshela mfowethu. Yabona kuthiwa kusabaleka kanje wena mfethu. Hey. Ngithi samba kanjalo. Sabaleka. Ngithi ngithi ebese ngithi ngiyagxuma wena mfethu ngithi ngijombe ingane le ebiphambi kwami. Hey wona yona. Bakithi ngithi. Ey basale mfethu, ey yazi mfethu. Basale ngiwe phansi. Ey. Eh bana, wase wenze njani? Yeah. And then Yebo marazo ngiyakutshela wena. Ngithe ngisephansi kanjalo. Bakithi ngithi ngemva kwami. Hawu yes le nto. Uyayizwa leyo nto? Iyasondela. Yes. yes. Wena mfethu unhlanhlanleyo. Bakithi ngiyaqalaza kusho ukuthi la ngiwe khona wena mfethu. Uyayibona leyo nto? Kunespade. Yayibona leyo nto le, ayi base ngisicoshe lespade. Yabo. Ayi base ngiyasukuma wena mfethu. Ayi ngikathi ngisukuma mfethu limjida ass. Eh bayithi thuthu nge ngespade. Athi uyadubula nge ngespade. Athi uyadubula nge. Yes. Athi nge no imali xamxam mfowethu imali. Wenjena ukuthi lezi inhlamvu ivika ngaso lesipedi. Iyayizwa ke leyo. Eh, ey lo baba lwalo isondela. Hayi Hayi inganekwane-ke le. Kodwa mzali uhlekani lo muntu ezobheka kuthina ngempela. Hayi baba ngeke. Ngeke baba ngeke baba. Hayi baba, hayi baba. Hayi baba ngeke, hayi ngeke khehla. Ngeke phara yeka yeka mfowethu yeka. Hayi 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 bu. Hayi. Ha? Awu, kodwa le ntombazane. Awu, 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 ngiyithanda kanjena bakithi. Yona izongenza nje. Cha amantombazane izinja. Yes, yes. Plus ngizwe yonke into. Uzwa yonke into mzala. Awu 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 awu. Ayikho ke phela lento manje. Into engasekho nje. Ngizoba yini mina ngaphandle kwale ntombazane? Mina ngiyayithanda yona ingenza njena. Yazi umhlaba usuphelile mzala manje. Mzala ngeke ngicabanga ukuzibulala mina manje. Ngicabanga ukuzibulala mzala. Hey. Hayi mzala isekho impela mzala ayisekho lento engiyiphilelayo la. Hawu phela masekabe nalona. Hayi mzala hayi ngiyazibulala mzala mina manje hayi. Hayibo. Eh, eh, mana-ke mzala mana eh eh ima kanjalo. Mzala ungaqali uzibulale manje yazi. Khona iqhinga enginalo. Kunomshwalense nje engizofuna ukufaka kuwona yazi. Ya, silinde nje noma u-3 months mzala. Ya, ya, hayi manje, hayi manje. Silinde nje 3 months mzala bese uyasibulala. Hayi, angisena nkinga emva kwa 3 months la noma hayi ungasibulala. Ya, ukuthi nje khona izinto ezincane engifuna ukuzilungisa ngalo mshwalense. Emva kwalokho hayi. Hayi noma usungakhwanja mzala kulungile. Awuna nhliziyo mzala kodwa yazi. Inhliziyo nje into ongenayo. Ngibhekene nenkinga la wena ucabangela nemshwalense. Yazi mzali uyisiwula mzali uyezwa. Hawu mzali. Hayi sakhe mzali. Hayi wena baba ngiyeke azibulale. Ya, wena mzala bawufika lapha na ke esihogweni ucime lo msangano womlilo. Ya, ya, ya. Ngifuna eh onama fridge, onama fridge siyazana notshwala. Awungeke izinezandla nje. Qhamuka usuzophapha uyakhuluma. Hayi cha uyanyanyisa man. Hey. Ay ay ay. Ha. Ay. Oh, okay, yes. Ah, khona wena gqamgqam mfowethu. Hey, ekusenani. Hey. Buka lo masaka ukukhathele kanjani. Hawu, xamxam usela mfethu. Eyi. Hayi, no, lalela xamxam. Awumasana usale uzungitshela. Unayo intombi? Yona nto ivukele-ke leyo. Eh? Hayi, kinayo intombi. Yini, kubuze la. Mm, mm, mm. Njengoba unjena nje unentombi wena. Yes, yes, amantombazana ayaqoma le nyama. Ha. Kanti nginjani mina? Awuziboni ukuthi unjani wena? Awuziboni. Ngathi udla abantu. Hey. Kodwa-ke okay, ngoba unayo-ke intombi awusho. Ithini i-love language yakho? Yiphi nje? Oh, i-love language. Oh, hayi no, yazi mina-ke wena mzala ngithanda isiXhosa. Yabo. Ngithandela isiXhosa nje. Yabona ngiyithanda kakhulu bayise bethi jini. Yabo. Noma sebethi uyayifaka gogo. Iya, ngiyithanda la. Ngiyithanda la. Yona love language yami-ke la. Hey, Gabriel, intombi yakho. Hey. Jini. Iya, manje le nkwenkwe. Hey. Angibizike mina ngenkwenkwe. Ngizokuxebula. Ah, ah, okay, mzala, okay.